Once you save my relationship, mina ngifuna ukuzwa wena ukuthi siqhubeke kanjani because you know how I feel. Zanga masasa. Singqena nje umtshana. And ngifuna futhi sizoxabana phambi kwabantu. Kodwa nami ngiyasho ukuthi wena uzobona iplan ukuthi abakini batshela kanjani. Umuntu wami ngiyamfihla into so. Mina mase ngitshelile icala seliyokusala ngakuyi ukuthi wenza njani. Nami imfihlo besiba bese too much for me. Bese kumthwalo nami ngingakwazi ukuthwala. Hey yo, with your boy Am, it is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. On today's episode, ngiphethe uShantel bringing Usibonga. Let's get into it. Sanibonani, igama lami uShantel wakaKhumalo. Ngize kule show called Save My Relationship ngoba nginemfihlo ebelokhu ngayitsheli umuntu wami for isikhathi 2 years now sithandana nomuntu wami nginengane. Ingane emhlala emakhaya sadibana nomuntu wami yena wazi anginangane kahle kahle ngaze ngamtshela and asikaze sayidiscuss leyo topic ngoba naye wangitshela ukuthi akanabo abantwana ayikho ready kwamanje ukuba nabo nami ngamtshela ukuthi anginaye ngaleso sikhathi bengithi siyadlala manje ngiyabona ukuthi no izinto ziba serious manje naye sefuna ukuyovela ekhaya and nami nje ngilokhu ngiyekhaya isikhathi esiningi ngimqabela manje ngitshela ukuthi cha ngiyo-check abantu abadala kanti cha ngiyo-check ingane. So manje ngifuna ukumazisa ukuthi azi angazi ukuthi uzoyithatha kanjani but sengiyobona khona manje ngitshela. Hey yo, with your boy Am, it is what it is before it was what it was. As I said to you guys, I'll be having Ushantel bringing Usibonga. Alright? Yeah, I'm good man. Njani? Ngimnandi. Do you know why you on our show? Ngikaga be sure vese ukuthi isikhiphani but bangitshelile nje ukuthi khona sobe sikushuthi. Oh okay. Salindile nami ukuthi isikhiphani. Okay, na sesifikile ke. So shoota lento esishoota khona manje. So the name of our show is Save My Relationship. Did you break it down for umuntu wakho ukuthi wenzakalani kule show yethu? Cha ngimtshela ukuthi nje sizelana sizokhuluma about the relationship yethu nothando lwethu angamtshela ukuthi sizokwenzani kahle kahle. No, okay. So how long have you guys been dating? I think we're going on 2 years now. Right? 2 years? Yeah, 2 years. 2 years. Niyathandana guys? Yeah, that's like I say, ngiyamthanda vese umuntu wami. Obviously, I'm one now. Now uyamthanda ubhuti? Yeah, umuntu wami nami. Umuntu wami nami ngiyamthanda. Okay, this is Save My Relationship. Now this show it's about ama relationship angekho balanced. Angazi ngiyafaka kanjani mhlambe kunento ezenzakayo ku relationship yenu and then you guys want to fix izinto yabona. So you come to this show whereby you come and sit down and put izinto ofuna ukuzilungisa nomuntu wakho on the table ukuthi naye umuntu wakho azazi akuna next oyifihla for umuntu wakho. Nami ngicabanga lokho bese ukuthi kushuthi khona into ayifihlile yena ngoba mina lutho bese. Awuna lutho oyifihla akuna next oyenzayo. Cha, lutho. Okay, Chantel, I think you need to break down izinto afuna ukuzazi ubhuti ufuna umazisa zona. Just let him know ukuthi wenzala. Sithando sami ngilethe lana ngoba khona into enginesikhathi nje bengifuna ukuthi ngitshele yona. Okay. Nginayo ingane mina. Njengoba ngingakaze ngitshele ukuthi nginayo. Njengoba sidibana ngathi mina nginayo ingane. Ingane ihlala emakhaya nomama nobaba. Ngithi uyakhumula ngilokhu ngitshela ukuthi uzowusho la lokho. Cha ngibona ukuthi yiyo indlela engcono ukuthi ngitshele. Okay. Uyakhumbula isikhathi eningi mangithi ngiyekhaya ngiyobona abantu abadala ngekhaya ngisuke ngingayili ngiyobona abantu abadala kuthi ngiyobona ingane. Uyakhumbula that time uthola comment sami ama-sweet nani wangibuza wathi ama-sweet awani. Bengiphathela ingane ekhaya. Nginayo ingane ina 2 years nayo. It's around 2 years. Isiyadlala bese. Cha ngidlala iqinisile. Manje kunokuthi sikhulume lento bese eceleni udecide nje ukuthi siphambi kwabantu kanje. Cha ngibona ukuthi yiyo indawo engcono le ukuthi ngizokutshela iqiniso ngoba nami le show le ngibona isiza abantu abaningi. Uma ufuna ukuthini? Ngale into esho. Ngempela phambi kwabafu la. Ngithini? Ngizothi ngizoyiqala ngaphisho first. Mhlawumbe angisize bese ukujwayela ukuthi kwenzekaleni bese umuntu uma esekutshela isigaxa sendaba engabe. Yini kunenkinga ngokuba nomntana? Habe sisavumelana. Yabo leyo nto. After isikhathi esithize bese ujola nomuntu kuba nezinto esivumelana ngazo bese it's okay bese mina ngishaya ngokuthi impilo yami ngiyidirect endaweni yokuthi and now 1 now 2 now 3. Yabo bengiyengitshela nomuntu isikhathi eside kanje bese onengane kube kuyi deal breaker lokho for mina. Yabo ngoba mina nginayo. Okay.
anginayo ingane and bengifuna ukuthi first uma ngiliqala ikhaya lami yonke into first ihambe ngolayini manje uyangixaka la sisi. Is this your bese ngiphela ukuthi first born yakho umntana? So wakutshela before nicala ukujola ukuthi akathanda umuntu onomntwana? Yeah, wayisho yena futhi sadlula kuyo nami ngasho ukuthi i-relationship ethu ngeke ibe I-last. i-last ke bokuzoba yilento leyo. But manje ngiyabona ukuthi cha sesiyaqhubeka manje so that's why ngitshela. Sibonga. manje mina ngimbuzo usakhuluma nobaba wengane? Siyakhuluma kodwa hayi njalo sikhuluma kuphela masifuna ukukhuluma ngengane after. Oyikho futhi mangifuna ukuvula mhlawumbe ifoni yakho uye ungafuni. Ngoba ngiyazi angithi bengazi ukuthi kuzokuphatha mhlawumbe uma ubona. Manje baba wengane wasemakhaya vele naye. Sangazi bese ngizothini. Uzizwa njani after hearing what you heard khona manje? Athi islima bese. Clearly. Angithi ukutshela lento le ngoba uyakuthanda. Yakazocubeka kufihlele mara she came to see ukuthi okay i-relationship yenu ngathi iya la ayifuna iye khona yabo. So yiko athi ithi ngokutshela ukuthi nomntwana. Manje siyakhumbula ukuthi saxoxa sathini indaba yengane ngithi. Ngiyakhumbula. Ngitshela ngathi mina angeke ngikhone ukuba in a serious relationship nomuntu onengane. Ngiyakhumbula usho. So kahle kahle wena into ngitshela yona ukuthi kushuthi sesiya. Ngoba phela ngeke ngikhone bese. Mina ngazi lokho kuzosuka kuwe. Mina mangitshele nje iqiniso. Kodwa ngithi sathi masixoxe. Batshele izizathu sokuthi why ngingakhoni ukujola nomuntu onengane. Angithi. Kushuthi kahle kahle bethu lento ozongitshela yona la manje ukuthi angilahla. Ngoba phela uzothini? Kusho wena kahle kahle siyahlukana mina nawe wena into esho. Phela ngithi sike save my relationship. Mina ngifuna ukuzwa wena ukuthi uthi siqhubeke kanjani because you know how I feel. That's why bengithi ngikuzisela ukuthi ngizokutshela iqiniso ukuthi sokwazi ukuqhubeka wazi na ukuthi kunomunye umuntu okhona. Yes. Thiwa noma sonje. Sibonge mthanda uChantel. Ngiyamthanda bese. Yabo. Manje awukhona ukummeet halfway ngale ndaba akutshelelwana. Yeah, bese ukuthi yikho kumthanda kwami ukwenza ukuthi kube into elikhulu le. Yabo le nto. Ngoba bese ngizothini ngempela. Okay, ungitshele ke mhlambe uyamshiya namhlanje like you guys break up and then you go meet someone else out there bese umuntu wakhona unengane ezu2 noma ezu3. Uzozizwa njani ngoba khona manje kulamalanga there is no one onganamntwana. And mina ngane mapha. Ngisho like singathi 80% yabantu banengane. Ngisho nama 2000 wamanje anengane. Mama. Serious. Phambi kwabantu kanje. Ngempela ngizothini? Ngixolisa. Wena uzizwa njani manje sibonga? Azingibeke bese. Yabo mhlambe mina bese impilo yami ngiyiplanile ngendlela ethize yabo. Nezinto engiyisebenzelayo ukuthi ngiyithole and njengoba ngiku relationship nosisi la bengenzela ukuthi fethu impilo yami ihambe ngedirection ethize. Ngiplanile ukuthi umndeni wami uzoba kanjani nazo zonke lezi zinto lezo. So manje sengistuck khetha between umuntu engimthandayo nama plan impilo yami nangendlela engifuna impilo yami iqhubeka ngayo. And I understand here fethu singempela thiwa masenje. Angisazi. Chantel uyamthanda sibonga? Kakhulu. Yini ekwenza ukuthi umtshele lento le? Bonga khona Nami imfihlo besiba bese too much for me. Bese kumthwalo nami ngingakwazi ukuthwala. Lokhu ngimqambela amanga bengasafuni nami. Ngizwa ngithi angitshele. mhlambe ufuna uletha umntana uzohlala naye. Noma no, umntwana uhleli kahle ekhaya. Just ukuthi azi Ukuthi unomntana. umuntu noma ngimtshela ukuthi cha ngekhaya. Kungabe sokuthi ngiqamba amanga. So ukhathele umshashana. Ufake imali nje mawusekhaya bese usuyicelela yona lengane. Ubaba akayenzi ngani? Nayi. Unezinto eziningi. Yabona bese ukuthi ngiyami kuphi. Sikwazi ukuthi ngempela siqhubeke ngento. Nisabonana nobaba wengane? Sikhuluma efoni nje mayefuna mhlawumbe ithombe zomntwana noma ufuna ukwazi ukuthi umntwana uhamba kanjani phela. Noma akwazi. Wena ungavuma ukuthi ugcine ifonini ingane yakho. Kushuthi ngisakhuluma.
Ngiyasho nje ukuthi Ngiyabona. yebo sisakhuluma kodwa ayikho into esihlanganisayo. Ingane phela akayilandi Cha uyoyibona le mina ngisuke ngikuphi ngaleso sikhathi suke ngila ngithi. Uthi ubaba wengane usemakhaya. Le ahambe kuyisa uyibona. Afus mina ngazi thini bese ngazi thini Ukuphula inhliziyo. vese Awona kwamele unike isikhathi lento leyo uthi yehle uzidigeste. manje ngendlela ezoyenzeka ngayo izovela ebantwini kanje ngidlala ngayo amahlahla sungqena nje ungitshela Wena bosofuna umntana noChantel. Niyena ikhuluma indaba yomntana. mina mfethu ngikholela ukuthi kumele shade kuqala sakhe ikhaya bese ke ngithola umntwana angithola Onike ikhuluma indaba yakhona. besike sakhuluma ukuthi njengoba sijola if it turns into something siqhubeka kanjani yabo ngendlela engikhuliswe ngayo mina ekhaya thiwa ukhanda ikhaya kuqala bese uthola ingane uyizala ingane bese uzama ukupatanisa ukuthi ikhaya lihlangana kuphi kanjani yike ingxaka lento ayishoyo yabo and ngempela futhi ngiyasidinga isikhathi sokuthi ngicabanga yonke lento leyo ngoba ngeke ngikwazi ukuqhubeka ngenze ngathi futhi angenza ngalutho ngoba umuntu okhona lo futhi ongayindawo Ekhaya wabatshela ukuthi umuntu wakho akanamntana. bazi lokho Wabatshela. bazi ukuthi nje njengoba ngila eGoli mfethu ngijola nomuntu Onganamntwana. Chantel and sobabili sisebenzele ekutheni sikhanda ikhaya sithola ingane yabo bayamazi ekhaya sekufuneka ngibuyele ekhaya mina ngiyochazela bona ukuthi lo muntu lo ngijwayele naye unengane Chantel uyasizwa isikhalo sakhe. Ya ngiyasizwa. Manje uzoyenza njani ke ubhuti ngapha ngoba ekhaya kuba bazi ukuthi wena unomntwana. Uzobona iplan. yabona impendulo kanjalo bese sizoyenza ukuthi nje yonke le nto Cha uzobona ukuthi wenza njani impela. Mina mangitshelwe ngithi mina ngithanda nabakini. yeah angithi wena uyazi kodwa mina ukuthi ngimephi ngendaba yengane yabo leyo nto and afuna futhi uzoxabana phambi kwabantu Ne kodwa nami ngiyasho ukuthi wena uzobona iplan ukuthi abakini batshela kanjani. Awubona uthambe naye mhlambe uthi niyokhuluma nabakubo. Mina Wena naye nambe nonke bese uyabacazela akuthi abakithi mos abakubo. abakubo. angeke bazi baba abakeni manje global Ayiwa manje. Usafuna kulobole noma awusekho lapho. Cha, njengoba ngisho ukuthi ngimlethela ngizomtshela iqiniso ukuthi nginengane mina. Lokho kuzokwenzakala but bengifuna siqale kule ndaba leyo ukuthi nginayo ingane khona. So manje mase ngitshela ngabakubo sefaka abakubo. Okay wena bocabanga ukuthi uzoreact kanjani uma umtshela le ndaba le ukuthi unomntwana and uyazi ukuthi umuntu wakho akafuna umuntu onengane. Bengazi ngiyazi ukuthi uqasikile ubezoqasuka ezizwa ngalendlela azizwa ngayo. Futhi angimblame uright unaye right ukuthi azizwe ngalendlela azizwa ngayo. Wena manje lento le ayisekho vele lekade kusindi ukuthi okay umuntu wami ngiyamfihla into so. Mina mase ngitshelile icala seliyokusala ngakuyi ukuthi wenza njani. Liyosala ngakuyi ukuthi wena wenza njani. sinike nenze njani bese mase kunje noma phela kimina bese kunento efaka ngaphakathi ngoba kusho lo muntu lo bese ngihleli naye umuntu engingamazi Mara yacazela ke ukuthi nijole for 2 years kusho na waba nomntwana before nijona kusho ukuthi wahlukana nomuntu wakhe jola mina nomuntu bengiqabela mama lokho lekwathi hlo yena mina mangibhekile le ndaba le ukuthi wahlukana nomuntu wakhe usathandane nawe ngoba bongasinto yakudala umntana mangana 2 years kusho ukuthi nabahlukana nomuntu wakhe umntana asaceda ukuzalwa awuyiboni lento leyo ngiyabona ile nje ngimthemba kanjani kodwa ngimthemba kanjani wena umuntu oqambela manga since the first day uhlangana naye mara kusuthando lelo mawubhekini amanga umuntu ayeke umuntu wakhe ubaby daddy bese aze kuwe hawu ya bafese angazi mina shintsha ngempela kusazi angazi ngoba kahle indaba ufuna ngikhuluma nawe usingenze njani wena uyimi ubuzoyenza okay Chantel wena bozoyenza njani Nama ngazi phela yena unguye mina ngeke ngicabangela ukuthi uzoyenza kanje. wena kuye anomntwana amfihlile akutshela le ndaba wena umtshela yona
Bowuzozizwa njani? Bowuzomyeka noma bowuzocubeka utshole naye? Hayi, angazi lapho-ke nami, angazi. Manje ufuna okay masiyeni ku-solution kule ndaba leni ukuthi uyacubeka naye, ufuna ucubeka naye ukutshela naye? Umuntu wami ngeke ngizoqhubeka naye. Okay, ngoba yena ubroken ubhuti ngapha asha bekafuna umuntu onganamntwana ukuthi nikhone ukwakha ikhaya leni. Manje abayisekho emntwaneni bese isisitheni iqiniso. Okay, uyasho ukuthi uphila amanga. Ngiqhubeke bese ngiye phambili nomuntu obengangithembi kusho ukuthi angitshela iqiniso siqala utshwala. Yiwo kuphela amanga umtshele wona? Niyo kuphela. Akunamuntu otshela naye phandle kwakhe? Ngithembe ngani mina ngoba phela usuke ungiqambela amanga sigaka futhi ebhomu akusiyo into encane ingane. Yazi Sibonga, mina ngibona kungcono lento akutshele yona la ngokuthi abanye baphathiswa ingane engasezabo. Hayi bese bengamanela lokho fana. Bowuzozizwa njani kuwe akutshela ukuthi ingane yakho ngaseyakho? Yiyo mfethu into ebengizama ukue-avoida ngokuthi ngijole nomuntu ngimtshele futhi ukuthi kuze sijole ngicela nje ukwazi ukuthi angimthandi umuntu onengane. Hayi ukuthi ngisuke ngingamthandi umuntu but ngisuke ngi-avoida lezi zinto lezi ezikanje. Ngempela ngizoyenza njani? Ngizoyithini le ndaba manje? Phela futhi ngijola nexuki. Okay, asitholeni isolution ke ngoba solibela siya ngapha nangapha. Isolution yale ndaba le manibhekile no2. Benicabangani bona bocabangani? Mina ngidinga isikhathi bese sokuthi ngicabange nje yonke kahle kahle lento. Yabo. Ngoba phela sekufuneka kushintsha izinto indlela engenza ngayo amaplan ami. Yasho ukuthi uyamsika kuma plans wakho mase mawukhuluma so. Ngisho bese ukuthi kusho ukuthi isikhathi engisidingayo ukubona ukuthi ngizokhona adjusta. Yabo or reverse izongihlula nje into ngoba phela ngeke uzofa bese ekugcineni. Yeah. Afela ukuthi siyahlukana or asihlukani. Cha ukuthi kubuhlungu ngoba ngiyamthanda. Uthini manje? Athanda hlukana umuntu wakho. Hlukana, siyaqhubeka. Usakuthanda umuntu wakho ikakutshela into le. Mnika isikhathi nje, nawe zinika isikhathi usicabangisise kahle. Zama ukubona umntana khona, go meet umntanakhe. Angahamba nawe emakhaya. Uyayivumela into le? Ngiyayivuma. Sibonga isikhathi bese. Isikhathi ne? Ngizodinga isikhathi bese. Ungakhona ukumnika isikhathi? Ya ngakhona. Ku right. It is what it is before it was what it was. It's your boy M signing out and we out.